Siyanibingelela futhi sinamukele kulombukiso oqoshiwe omayelana nomgomo i-mRNA ofanayo nomgomo we-Pfizer kanye ne-Moderna ukuthi usebenza kanjani ukuze ukuvikela ekuguleni nasekubulaweni i-COVID-19. Igciwane le-corona lenza umuntu osethelelekile ukuthi abe imboni ekhiqiza amagciwane amaningi. Igciwane le-corona linokhiye abakhona ngaphandle. Labo khiye bavumela ukuthi livule izicubu zomzimba ezifana namakhala, umphimbo kanye namaphaphu. Libe selifaka umyalelo wokuthi lizolenza kanjani elinye igciwane elifana nalo ezicubini zomzimba. Liphoqa ukusebenza kwezicubu zomzimba ukuthi zisebenzise lo myalelo ukuthi likhiqize amagciwane amaningi. Manje sengizonichazela ukuthi umgomo we-mRNA usivikela kanjani egciwaneni le-corona. Igciwane lithatha umyalelo wokuthi ulenze kanjani elinye igciwane elifana nalo. Zonke ingxenye zalo myalelo zikutshela ukuthi uzenze kanjani izihlobo ezahlukene zamagciwane. Ukwenza umgomo kusetshenziswa ingxenye yomyalelo ukuthi kwenziwe ukhiye. Le miyalelo ivalelwe ebhelundeni. Lo umgomo we-mRNA. Leli bhelunde lenza ukuthi lo myalelo ukwazi ukungena ezicubini zomzimba. Uma selingaphakathi, ukusebenza kwezicubu zomzimba kulandele umyalelo womgomo ukuthi wakhe ukhiye. Okhiye abenzela ukuthi bamukele kahle umgomo. Banyakazisa ivikeli zomzimba ukuthi ngokukhethekile zisungule amasosha alwa namagciwane ukuthi alwe nabokhiye. Amasosha avikela umzimba emagciwaneni ahlanganisa nabokhiye, bese ixwayisa ivikeli zomzimba ukuthi zibakhiphe labokhiye. Amasosha avikela umzimba emagciwaneni agcina ulwazi lalabokhiye nokuthi abulawa kanjani. Uma igciwane le-corona lingena kumuntu osegomile, umzimba uzobe usuzilungiselele. Amasosha avikela umzimba emagciwaneni anombole labokhiye ukuze ibaphazamise ngaleso sikhathi, bese iqeda igciwane ngokushesha emzimbeni. Izivikeli magciwane nazo ziyabavimbela okhiye ukuthi bavule izicubu zomzimba. Ivimbele igciwane le-corona ukuthi lingene futhi lande. Ukuthola ukuvikeleka kwamasosha akho ngomgomo ofakwe amagciwane amancane kungcono kakhulu kunokuthi utheleleke ngalo uqobo lwalo igciwane. Impi yokulwisana negciwane le-corona kumuntu ongagomile ingadala umonakalo omkhulu emzimbeni ongahlala isikhathi eside. Oyedwa umuntu kubantu abangama200 asebethelelekile bagcina bedlulile emhlabeni ngenxa yegciwane le-corona. Noma kungandile kangako, nabantu abasebancane bangagula kakhulu futhi bashone. Iningi labantu manje ababulawa igciwane le-corona abebengagomile. Indaba ezimnandi zithi emva kokuthi igidigidi zabantu sebewutholile umgomo we-mRNA bakhombisa ukuthi bavikelekile futhi baphephile kuleli gciwane elikhona manje futhi ngeke kube nemiphumela eyingozi. Imigomo ye-mRNA icishe ikuvikele ngokuphelele ukugula kakhulu uze ugcine ulaliswe esibhedlela. Ngemuva kokugoma ungezwa ingalo yakho ibhlungu, uzizwe ukhathele noma uphethwe ikhanda, noma uzizwe engathi ungena umkhuhlane. Lokho kuthatha usuku olulodwa noma ezimbili. Lezi izimpawu zokuthi umzimba wakho uyazifundisa ukuthi ukuvikele kanjani egciwaneni le-corona. Qinisekisa ukuthi uyithola yombili imigomo. Umgomo wesibili uqinisa kakhulu ukuvikeleka kwigciwane le-corona elinzima.
Ngisho noma ike yakuphatha iCovid ngesikhathi esedlule, ungaphinda utheleleke futhi. Uyalulekwa ukuthi ugome ukuze ukhumbuze umzimba wakho ngokuhlaselwa kokhiye futhi ukhuphule izinga lamasosha avikela umzimba emagciwaneni. Sikubonile lokhu ngesikhathi abantu begoma. Sebeyindlanzana abantu ababulawa iCovid. Ngakho-ke, thola umgomo wakho ukuze uzivikele wena kanye nalabo osondelene nabo. Siyabonga ukubukela kwenu. Mpilonhle, mpilonde.